verse 5. Incwadi ngoka Isaya isahluka 35 iverse 5. Khona amehlo ezimpumputha ayakuvulwa. Zivuleke izindlebe zezithulu. Verse 6. Khona unyonga liyaku verse 6. Khona unyonga luyakutshekula njengendluzele. Nolwimi lwesimungulu luyakuhuba. Ngokuba ehlane kuyakubhoboka amanzi. Nemifudlana kwahlonga sibi. Cela ukuphindela uqale ku verse 5 ungifundele nje kahle. U verse 5 no verse 6. Amehlo khona amehlo ezimpumputhe ayakuvulwa. Zivuleke nezindlebe zezithulu. Hallelujah. Khona unyonga luyakutshekula njengendluzele. Hallelujah. Nolwimi lwesimungulu luyakuhuba. Ngokuba ehlane kuyakubhoboka amanzi. Nemifudlana kwahlonga sibi. Verse 6. Verse 6. Khona unyonga luyakutshekula njengendluzele. Nolwimi lwesimungulu luyakuhuba. Ngokuba ehlane kuyakubhoboka amanzi. Nemifudlana kwahlonga sibi. Verse 6. Khona unyonga luyakutshekula njengendluzele. Nolwimi lwesimungulu luyakuhuba. Ngokuba ehlane kuyakubhoboka amanzi. Nemifudlana kwahlonga sibi. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. Imimangaliso le eyayenziwa uJesu. Hallelujah. Hallelujah. Imimangaliso le eyayenziwa uJesu. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Uthi khona amehlo empumputhe ayakuvulwa. Oh yes Lord. Hallelujah. Amehlo omuntu ongaboni ayovuleka. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ukhuluma ngoprofeti uIsaya. Hallelujah. Usho kanjena uNkulunkulu. Uthi khona amehlo empumputhe ayakwavulwa. Hallelujah. Kodwa kwabamethembayo. Hallelujah. Kodwa kwabethembayo kuyena. Oh Jesus. uNkulunkulu uyayenza imimangaliso bazalwane. Hallelujah. uNkulunkulu akukho angeke azakwenze. Yes Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Uthi khona la kuIsaya uthi noma ngabe udabula emanzini amaningi kangakanani kodwa uyakuwelisa. Oh Jesus. Noma ngabe udabula kangakanani ilangabi nomlilo kodwa uyakusha nakusha. Hallelujah. Jesus. Usho kanjalo uJesu. Hallelujah. Kunamalangabi esibhukuda kuwe sikuwo. Nkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. Izwe elingasibona elisibona sigqokile sifaka izinto ezimhlophe. Jesus. Elingakwazi ukushisa ngaphakathi kwami ukuthi kungakanani. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu uyasenyula. Hallelujah. Oh Jesus. Kodwa kwabamethembayo uJehova. Hallelujah. Hallelujah. Uyayenza imimangaliso. Miningi imimangaliso uJesu akayenza. Evula amehlo empumputhe. Hallelujah. Esukumisa inyoka. Oh Jesus. Eseyidale for Hallelujah. iminyaka eceleni kwechibi. Oh Kodwa Jesus. uJesu wawenza imimangaliso. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Namhlanje umthandazo wami uthi bazalwane sesithandazile. Hallelujah. Jesus. uJesu lokho wakwenza evula amehlo empumputhe. Hallelujah. Ewelisa uIsrayeli olwandle evula ulwandle koma kwavuleka indlela akayivule phela nakithi. Oh Jesus. Hallelujah. Ukuze nezwe likubone ukuhambiswa kwakhe. Ukuze likubone nokuthi labantu abasibangela
beyibona umsindo beyibona imphumela yakho. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba basimlolozelo lezinto esifunde eBhayibhelini. Kanti izona zona. Hallelujah. Jesus. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Khuleko wami uthi sithandazela imangaliso evela kuNkulunkulu. Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sithandazela imangaliso evela kuNkulunkulu. Nkosi yami. Hallelujah. Jesus. Ukuthi lokho owake wavela ngakho kulelazwe laqala namanje akavele ngakho. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ebonakala nje ehlane esevuthisa isihlahla. Hallelujah. Ebonakala nje ekhulumisa isilwane. Ebonakala ezimangaliso akazenze namanje. Hallelujah. Sizothi Nkosi yenza. Oh Jesus. Sizothi Jesu yenza. Hallelujah. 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 Ake sikhulume ngelanguage nje kulonyaka usuzophela. Siuqala sengathi ungathi uphela nje. Sesikhulume ngelanguage. Hallelujah. Nezwe selikhulume ngelanguage ngaleli bani. Oh yes, Lord. Hallelujah. Jesus. Uthwishila ngisho ulimi lweyimungulo. Nkosi yami. Obekade engakhulumi. Kodwa uyakhuluma. Hallelujah. Obekade engabona emehlweni uyabona. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Amehlethu avulekile kodwa wabona. Hallelujah. Sengathi besingamemukela ngoba uma umamukelile kukhona amehlo avulekayo. Hallelujah. Ngoba ezinye izinto sizenza nje sitshela ukuthi siyabona kanti asiboni. Hallelujah. Jesus. Sithi sihamba sitshela sihambe ekhanyeni kanti sihambe ebumnyameni. Ngoba kunendlela ebukeka ihle emehlweni abantu kanti iyegubheni.